Now abazalwane babuza, "But Brother Enigma, now what about Good Friday?" So ke ngibatshelile on the WhatsApp group from last year, 2024, 23, 22, sikhuluma indaba le ngama WhatsApp before sihlangana no Brother Chris. Ngabatshela abazalwane, but now I'm on YouTube for everyone. Others are overseas now that they want me to explain it on details. Now uJesu athi Good Friday akusinto yakhe. Yes, I repeat, Good Friday akuseyakhe. It belongs to the fallen angels, but the truth remains ukuthi yena ufele abantu and it was Friday. I repeat again, it was Friday, so it should not be called Good Friday. I mentioned that angeke umuntu bamkape ngombazo afe, bamkape ngembazo, bamdubule 13 bullet, achayiswe imoto ihambe phezu kwakhe. Akape abantu, bamkape esitratweni, bathi utshontshini, bamkape, bamthele ngepetrol. The next thing, wena uzobiza abomakhelwane, nizo-celebrate ukuthi, "Hey, ngiyakhumbula good. Last year umntwana wami wabulalwa kabuhlungu and it was Tuesday, Good Tuesday." Ikhona into enjalo? You cannot call it good ngoba umntwana wakho wabulalwa kabuhlungu, waze wachiswa nangepetrol. So uJesu athi yena wafa afela into angayenzanga, so why should we call it good? Ufele into angayenzanga, icala yelakho. This means ufele isigebengu. Isigebengu sona masifuna ukuthi sibulale, uthi, "No, ningabulali lo, bulalani mina." So isigebengu sona siya-survive ngoba uJesu uyasifela, uyasibhadalela ukuthi singabhadali icala. uJesu uyasibhadalela. That means lo, ngoba uNkulunkulu uyamsave, fanele ukuthi ajabule, then anikeze uJesu impilo yakhe, ngoba uJesu yena sekafile, afela yena. So wena ke, ngoba uJesu ufele wena, then wena philela yena, ngoba impilo yakhe iphelile, ubulewe, abulalelwa wena, angithi? So that wena ke philela yena uJesu, ngoba yena ufele wena, wena philela yena uJesu. Angafeli wena, kodwa wena awufuni ukuphenduka. No, phenduka, ngoba impilo yakhe kaJesu iphelile, iphelela wena. Yena akenzanga cala, so babulale yena instead of you. So wena ke philela yena, nikeza impilo yakho kuJesu. Then ke bazalwane, Good Friday is not for the Lord Jesus. Ngikhulumile, ngiyakhuluma futhi, ngithi abantu, ama-accident wonke enzakala la emhlabeni before Friday, before Good Friday, they collect those blood and they keep it somewhere, and then whereby they keep it is a kingdom of darkness lapha phezulu nangaselwandle, Atlantic Ocean and Indian Ocean. It is whereby the kingdoms of the devils are. So ke babeke igazi leli, babekele kuzoliphuza on Good Friday. Baya celebrate bona on Good Friday, ba celebrate ukuthi ya, simbulelo uJesu, angithi uyabo? So baya celebrate ngoba bona they know ukuthi bambulala uJesu. So ba celebrate emkhathini. So lapha emhlabeni abantu maba celebrate, but this is the Good Friday, kusho ukuthi bayamhleka uJesu ngoba wafela into angayenzanga. So masifuna ukuthi sikhale ngoba ufanele ufele izono zethu, thina siyajabula. Ngithe abantu emabandleni abahlanganisa imali from earlier ukuthi by that time masihlanganiseni bazalwane, sizothenga inkomo, sizodla inkomo Friday, Saturday until Sunday esontweni. So the question is, uJesu wafa fela nina, nina nihlanganisa, nithenga inkomo, nizodla. Nidla kanjani umunye umntwana abulawa esiphambanweni, afela wena, wena niyahlaba, nizodla? Akusisikhathi sokudla, isikhathi sokukhala. Then ke bazalwane, Good Friday is not for the Lord. The kingdom of darkness are celebrating emkhathini. Ngantshela ngathi in the kingdom of darkness lapha phezulu over the sky there is a demon on the cross. Nginitshelile last time ngathi kune demon balibeke esiphambanweni. Even now abakalisusi, angeke balisuse. Kodwa alifanga lona, liphuma nje igazi, ingathi it's a stage, but into ephilayo. USathane uyenza ukuthi bambeke lapho kuleso siphambano, bamhlabe ngeyipikili njengoJesu. So that's why ngithi abantu abaningi, ama-false prophet nama-false pastors, uma balokhu bathi "in the name of Jesus" and ngapha bathwele, asikhulumi ngoJesu ofanayo, banoJesu wabo. Ngalesikhathi bayothwala, babonisile ukuthi wena from now your Jesus is this one. So thina sibona umfundisi ashumayela bushiri, athi "in the name of Jesus", abantu bathi yey, kanti no. Pa, pa, pa. Yena he knows well uJesu wakhe uphi. La athwele khona, bambonise, bathi, "Wena, you don't mention the one who died and rose again, you mention this one." So makathi, "In the name of Jesus," thina sithi, "Amen." Kanti ah masithi amen, sivumela naye kule demoni lakhe balibiza Jesu, because we have Jesus the Son of God, then sinabanye futhi aboJesu, sinabanye futhi aboJesu, ngoba in the Bible kunasifunda khona la uPaul athi, "Nibheke, bazoza bazonifundisa ngomunye uJesu, banitshele ngomunye umoya," kanti sinomoya engcwele. Bona bazokhuluma ngomunye umoya, balishumayeze elinye ivangeli, kanti thina sinevangeli likaJesu. So kunabanye abazonitshela elinye ivangeli elithi umfazi angeze esontweni agqoke ibhruku. That means that is another gospel. It is no longer that one of the Lord Jesus who died and rose again, because izwi likaNkulunkulu likhuza abantu, libabonisa indlela straight. So kunabafundisi bathi, "No, come as you are. UJesu ukufela, ubheka inhliziyo, wena uright ngesigqebhezana." So ke that is another gospel, akusile ephendula abantu. It is another gospel. Gospel, ngoba kune gospel kaJesu, then kunenye futhi gospel. That's why amabandla la kugcwele khona bajabulela ukuthi lana at least ebandleni lakabo Enigma bafuna iduku lana, bana nix, thina si right ngezinto Ngey'cebo. zethu, yabo. So that is another church and baworship another Jesus. Mabathi umoya engcwele, no, it's not the Holy Spirit, it is another spirit. All right, then ke is Good Friday, bazalwane, is not for you. I am warning you, for these are the warnings from the Lord Jesus, the one who died and rose again. And after this, it will be nobody's fault but yours. Yours. Then ke Good Friday is not for you. They are now preparing in the kingdom of darkness. And then into engimangazayo about Good Friday, uSathane sekathikile amagama wabantu abazofa on this Good Friday by this time. Uyawathika. Ngoba uJesu angithi wasibonisa ibhuku yakhe enkulu, athi uSathane makafuna ukubulala abantu uyakhomba, athi, "Bulalani lo nalo nalo." So bona uma ubona abantu bafa ngo Good Friday, bafela endleleni, bafe the month before. Ngayichaza last year, uma abantu bafa, bafela kulama accident, whether bamdubulile, whether it's a car accident, and then next month it's a Good Friday. And then uma umuntu afa now, you must know ukuthi ngalesikhathi umbona afa, ufe before, ufe last month spiritual. So today wathola accident. It is because uSathane uyawakhetha amagama abantu abazofa, kodwa ukhetha amagama abantu, abantu laba abangasindiswanga, ngoba bona ubabulela simple, basezandleni zakhe, uyaba control abantu abangasindiswanga. That's why if ufuna ukuthi mina or bani bani or Zobo or Zoro, if afuna ukuthi afe this week, uzofa this week. But if usindisiwe, impilo yakho icontrol uJesu. If ungasindiswanga, icontrol uSathane. If uyachoose ukuthi, "Oh, ngoJune lo muntu uzograduate esikolweni, ngizombulala before June," mina nguSathane, uyakhona ukumbulala lo muntu lo, ngoba the devil unamandla kulabantu la abangasindiswanga, abanaNkulunkulu, abanameli. They don't have advocate, abanameli, because the Lord Jesus is advocate himself. So Good Friday is not for the children of the Lord. Right? Then ke abazalwane, abantwana baka-Israel bane Passover. And a Passover and Good Friday azifani lezi zinto. I have mentioned ukuthi mawufika kaShembe, uma babuza ukuthi uJesu uyinkosi, bathi no, uShembe uNkulunkulu. Abasho ukuthi uJesu uyinkosi, abasindisi. Then uyababuza, "Why ke ni celebrate Good Friday esikhumbuza ngokufa kwaJesu, ngoba nina anihambi naye?" They don't have an answer. Roman Catholic, "Why do you celebrate the death of Jesus on Good Friday? Because you are worshiping Mary." Abana answer. That's why the Lord Jesus says, "You see, this is not for me. Ukuthi mina ngifela abantu on Friday, it is right, it is true, but they should not celebrate my death." Because ufele into angayenzanga it, and it was painful on the cross. Into abantu abangayazi ukuthi uJesu uzonibonisa, bazalwane, ukuthi emhlabeni wafa kanjani ngesikhathi abulawa. I-video le, it's like a video. Yeah, is Ngesikhathi abazalwane bazabe bahlezi etafuleni after rapture, bazabe bahlezi etafuleni bonke abazalwane abazophakama nge-rapture, ngalesikhathi kudliwa kule tafule le on the Lord's Supper, makudliwa on that table lapha ezulwini, uzobabonisa iscreen esikhulu. Anybody ahlezi lapho kule tafula uzobona ukuthi uJesu wabethelelwa kanjani esiphambanweni. Lento le yenzakale kudala, but uzoyiveza yona yena. And futhi into engifuna ukuyitshela abazalwane ukuthi uJesu wafa waya ezulwini ngomzimba wakhe, awasalanga emathuneni. Awu. And then mawufika lapha ezulwini, kunala kubekwe umzimba loyo, ufike ugcwele igazi, ubekiwe, awuboli ngoba ezulwini akunanto ebolayo. Ubekiwe nje, uloku ugcwele igazi from la entokweni, inyama zakhe zidabukile, umzimba wakhe wabona ukuthi ushone kudala, kodwa umzimba wakhe usabekiwe ezulwini the way kade alimele ngakhona. Ubekiwe umzimba loyo, but unomunye futhi lo aphila ngawo ezulwini, nawo unamanceba, kodwa lo mzimba lo abulawe ngawo ezulwini, emhlabeni ubekiwe, ulele. So ule yena uphumile ngomoya kulomzimba lo, ungene komunye. So kulo angene kuwo still unamanceba ale science ukuthi abantu bazobona amanceba, kodwa loyo ukuthi abantu bazobona ukuthi uJesu ufela abantu, ubekiwe umzimba lo, abantu bazobona mabafika ezulwini. Umzimba ubekiwe, uloku ugcwele igazi from lapha enhlokweni, nokuthi inyama zakhe bezidabuke kanjani. Ubekiwe lo mzimba lo, kodwa ungene komunye umzimba, umzimba wasezulwini, then uphila forever ngalomzimba, kodwa nalomzimba la unamanceba ngawo. Like kuyatshengisa, brother, ukuthi ngathi lo ukuthi muntu ufele ne, kodwa ukuthi bekafe kanjani, bekadabuke kanjani, isidumbu leso sibekiwe, abantu bazosibona. Angithi Chris, ngithi mawusuke emhlabeni uzoshiya umzimba, uyongena komunye. Ya. Naye uJesu ngalomzimba lo iba ulimazile lapha emhlabeni, kunala ubekwe khona. It's just that ibuilding le angayibonanga ukuthi ngaphandle njani ibuilding la kubekwe umzimba. Sibone nje iroom, umzimba ubekiwe, it's like a table enkulu, kubekwe umzimba wakhe, then uvaliwe, uloku ugcwele igazi, unqolile unjalo, udabukile la enhlokweni. Angithi bebamfaka izinto ezihlaba la. Ya, ngathi ya. Ya, so ke nembobo ezinkulu ezingene ezivele la ekhandeni lakhe, ngoba lezi zinto kade zimhlaba bamhlaba ngazo zimosha umzimba wakhe. So ubekiwe ukuthi abazalwane bazobona ukuthi lento le ukuthi ufe kanjani, ufe kabuhlungu. It is not the way thina sibona ngakhona ukuthi wafela abantu kanje or uJesu wafela abantu, ngoba lapha emhlabeni bayenza imovie, but it's a passion of Christ. Ngiyayibona, ngiyayibona. Ababonanga ukuthi ufe kanjani. That's why abakhona ukuyenza the very same way, the way afe ngakhona, ngoba beba actor, lo muntu uya actor ngithi. So angeke bamlimaze that way. So lo mzimba lo ulimele, ubekiwe, ubekelwa abazalwane bazowubona ukuthi lo mzimba lo umosheke kangakanani, kodwa awuboli. So uJesu unomunye umzimba, umzimba lo unamanceba ngapha ngasezandleni nalapha enyaweni zakhe. Makakubonisa inceba zakhe, igazi liyaphuma, but that is another body yakhe. UNkulunkulu, uJesu uyenza anything ayithandayo, nobody's fault but yours. Yes.